Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Bathandekayo enkosini, namhlanje sibiziwe ukuba silalele elinye lamazwi ayisikhombisa. Lona ke liyizwi lesikhombisa. Litholakala kuLuke chapter 23 verse 46. Baba, ngiyawunikela umoya wami ezandleni zakho. Leli zwi siqala ukulithola kwindumiso zika Davide chapter 31 verse 5. Kuchazwa ngokuthi leli zwi belisetshenziswa njenganomkhuleko wakusihlwa umuntu esezolala emva kosuku olude esebenzile kanzima ezikhandlile umzimba usukhathele abesathi baba sengiyawunikela umoya wami ezandleni zakho njengamanje ngiyalala ukuze ube sendaweni lapho uzothola ukuphumula khona. Ngithi uma ngivuka ngakusasa ngivuka umzimba wami ufresh ngoba umoya wami uphumulile endaweni right. Lokhu kuumkhuleko uJesu akhuliswe ngawo ukuthi uma esezolala awusho esezophumula. Namhlanje usho onqamlezweni esephumula emveni kwezinhlungu eziningi asebhekene nazo, emveni kokuhlushwa kabuhlungu abhekene nabo. Uthi baba, ngiyawunikela umoya wami ezandleni zakho. Kepha namhlanje ngifisa leli lizwi silibheke ngalendlela ukusuka eqaleni engadini yaseGetsemani. Uma befika abazomhlupha bezomfuna, uyabuza ukuthi nifuna bani na? Bathi sifuna uJesu waseNazaretha. Uthi yena uma ngabe baphendula uthi yimi. Uyabonakala lapho ezinikela uqobo lakhe, enikela umzimba wakhe bawuhlushwe udatshulwe kanzima ukuze mina nawe sisindiswe. Bayasuka futhi abafundi bakhe bahamba naye uJesu bayamphelezela kuyo yonke lendlela. Uyahlushwa, uyashawa kabuhlungu umzimba wakhe uyadatshulwa kuphuma igazi ukuze mina nawe sisindiswe. Uyasuka uyababona bethatha ingubo zakhe babelana ngazo, bathatha ibhantshi lakhe bashaya inkatho ngalo. Uyathula futhi nalapho uyanikela ngazo. Uma esezonikela okwesithathu uthi mame bheka indodana. Uthi indodana bheka umoya wenyoko. Lokho kusho ukuthi unikela ngonina kubafundi bakhe. Uthatha abafundi bakhe ubanikela kunina. Usele nani? Kukhona sasele nakho. Uma bembuka bayabona ukuthi umzimba wakho usudatshuliwe. Bayabona ukuthi umzimba wakho usumanxeba. Igazi seliphumile emzimbeni, inguba zikho, umfundi wakhe akasekho, uma wakhe akasekho kuyena okusenikele ngayo. Uthi uthatha umkhonto uyambhoboza ohlangothini uzokhipha leli gazi lokugcina elisele. Lithi uma ngabe liphuma leli gazi lokugcina elisele liphuma namanzi asindisayo. Usele nento eyodwa kuyena, umzimba usubhotshoziwe. Kukodwa kusele ingubo zakhe azekho, kukodwa kusele umphefumulo wakhe. Iwona ke lona athi egcineni uma ngabe sezolala, athi uma ngabe sezophumula, athi baba ukuze umphefumulo wami ube sendaweni engcono, ukuze umphefumulo wami ube sendaweni right, lapho engizathi mase kufanele nguthole khona, nguthole ubuye usunamandla ukuze kubonakalise udumo lwakho. Ngiyawunikela umphefumulo wami ukuze kubonakalise udumo likaNkulunkulu. Mhlambe kunezinto ekufunakala namhlanje sizinikele. Lithi bandla uma ngabe lifundisa lithi inkathi yephasika, inkathi yokuthi sinikele kulabo abaswele. Ziningi izinto ekumele sizinikele ebantwini, ziningi izinto ekumele sizinikele kuNkulunkulu ukuze izinto zilunge emakhaya. Mhlambe kunezinto ezisihluphayo ezimpilweni zethu. Mhlambe sihlushwa ukuthi asinalo uxolo ngaphakathi thina. Kodwa sidinga ukuthi sinikele ngeimpilo zethu kuNkulunkulu. Sidinga ukuthi sinikele ngalo kwesinakho kuNkulunkulu. Ukhumbule uJesu mangabe ebona umfelokazi wayinikele ethempeleni, uthi uyena onikele kunabo bonke, ngani ngoba unikele ngakho konke nabo. Wena unikela kanjani? Kufuneka namhlanje sizibheke ukuthi yini esinikela ngayo, yini esinikela ngayo. Mhlambe emakhaya kunezingane
ezingawuthola umsebenzi. Mhlawumbe izinto azihlangani emakhaya, amakhaya ayachitheka, imindeni iyachitheka, izinto zibhekile nale. Kodwa sidinga ukuthi sinikele izinto zethu kuNkulunkulu. Sidinga ukuthi sinikele lokho esikuthandayo kuNkulunkulu. Sidinga ukuthi sinikele lokhu ekumele sikuthole ukuze kubonakalise udumo likaNkulunkulu. Ukuze udumo likaNkulunkulu luvezwe ezimpilweni zethu, sidinga ukuthi sinikele ngoqobo lwethu. Sidinga ukuthi sinikele ngemizimba yethu kuyena. Uthi umpostoli Pawulos mangabesho uthi imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu. Ingakho kumele sinikele ngayo kuyena. Wena unikela kanjani? Ufuna usibuza ukuthi uma senginikela yini engiyiphethe? Yini engiyiphethe kuNkulunkulu? Ukuze uzothi uma ngabe usuphumula, uphumule kahle wazi ukuthi lokho engizabe sengikuthola kuNkulunkulu ngizokuthola ku fresh. Ngani ngoba kusuka ezandleni eziright. Baba, ngiyawunikela umoya wami ezandleni zakho. Ngegama likaYise benentodana nomoya ocwebileyo.